ngiyaxolisa ukunikeza ngenxele usuyobamba igwinya lapho ngoba nawe uyihlalele nami angiphethe lutho kodwa mhlawumbe uma ngibuya ngokulandela mhlawumbe ngiyobe nginalutho angazi kodwa sizobuya sixoxe ngizophatha into engizokufaka yona lapha emqaleni ukwazi ukuthi ukhuluma uzwakale kahle ngoba udaba lakho ufuna ukuqoqa lonke kahle ngena lapha uyabuyisela ngizumlomo hlala lapha sebhemele ngibonga nje uyaphila mkhulu ngiyaphila mfethu nazo-ke mkhulu wami umfoka bukhosini Nxumalo lo esakabukhosini esakomalume uNxumalo esasekhaya kobaba udabuka phansi ehluhlwe kwamnqobokazi sengiyibonela ikhehla lami lilele lapha ngithi hawu ikhehla lalala buhlungu kangaka kwenze njani mkhulu hayi mfethu kushuthi akunankinga kakhulu nje kushuthi ngasuka ngashoda ngemali kuphela ukuthi ngabe ngihlezi nami ezindlini manje imali anginayo ukuthi ngiyakhokhela abantu uma kuphela inyanga lento engabe ukuthi ngibona ngiyihlalile la ngoba ngeke ngibe nankinga uma ngihleli la ngekho umasitende uzofika khangeza ngoba ngitheli kwakhe Omohlele emgwaqeni ubona ukuthi ayekho uma-stand ozokuhluka hayi akekho akeza nomunye behlula kanje bangibuke njalo ngibabuka ngoba yikho into ngizomkhathaza ngayo njengoba ula eThekwini umkhulu udabukaphi kahle kahle la ngidabuka khona futhi ngidabuka eNkandla emakhaya eNkandla hayi le Mbongolwane impela imbongolwane owangakini ukhuzane noma ukuye kwenye indawo kwenye indawo yena kodwa yena ungasekhaya ngoba phela yena futhi njengoba naye umuntu oyedwa yiyo kusho ukuthi ngasho ngithi umuntu wasekhaya bambeka kanjani ubaba uba isibongo sakho baba isibongo sami isibongo sami Uzwane Ontshosho Omangethe Ontsele yibo labo awu igama babethu bani epasini igama Erasmus Erasmus Tsele Thembiso Tsele kuseyinto futhi lelo gama so njengoba ulami mkhulu nguzubalula indaba ukuthi awuhlushwa ama-stand la kodwa yini okuyiyona yakubeka la yakwenza uzube la kusho ukuthi ngathi ngabheka endaweni ngathi kodwa kukho lapha ngase ngihlale kahle ngihlale kangcono khona ngaphandle ukuthi ngithi ngizoyihlalela la epark ekhaya yini ekususa ekhaya hayi ekhaya kusho ngaso lapho ngizofuna umsebenzi futhi ngo-83 ngonyaka 83 kusuka kwami kwangabo-Januwari njengoba ku-2025 manje wafike wawuthola yini kusho ngathi kwayelo majobhanyana lo msebenzi lo wenzayo nje ubuye uphele wenze lo msebenzi lo wenzayo ubuye uphele ngiye kube kanye ekhaya bese ngibatshela njengoba ngingapha ngisenje namhlanje okumsilela amasente mase ngingalena angazi noma ngokwazi ngiphe futhi ngiwathole yabo so ekhaya bayazi ukuthi uhlala emgwaqeni noma bazi ukuthi ubaba uyasebenza ngingabazi ukuthi emgwaqeni into abangayazi leyo nhlobo ngile emgwaqeni ngihleli kanje ngilethwa zimvula la emgwaqeni kanje beke lokho ngophatha kabuhlungu ngapha ngeke bakwazi ukuthi bayileke into efana naleyo bangase ngithi ngiyabatshela manje ngoba umsebenzi wagcina ungawutholanga usuhlezi kabuhlungu kangaka kuyakufikelana ukuthi uhambe uye ekhaya kuyakufika mithi ngihambe ngiye ekhaya manje ayikho into engizoyenza ngoba manje funa uma ngizofika ekhaya ngibe nayo imali engizobanikeza wona encane into nakho engibonga ngakho ngaba nabo isikhathi eside kube nayo imali encane engizobashina ngayo manje uma ngizofika ngingenalutho kuye kwesindeka ukuthi ngingaye ekhaya ngiyabona ngcono vele ngayo Shuthe ekhaya lokho wagcina ngalo nyaka ka-1983 83 kudala kakhulu ingane wawunazo baba yayiyodwa ingane ngicabanga namhlanje sakayikela ekhaya wawushiye bani ingane nobani futhi lapho ngathi lapho abantu engangibashiye khona ngamshiya nje ingane nogogo kuphela wegane omkhulu ngaleso sikhathi ngoba mina ngahamba umkhulu engasekho kusasela ugogo kuphela futhi naye ngibona ugogo ukuthi uhleli nje sekwesikhatshanyana njengoba esahleli inkosi misithi akabuye uzobuya nganeno futhi so umuzwa ukona kwakukwantsela umuzi ngakho kona umuzi wasukela kona emakhaya eNkandla kwaba isibongo hayi Mbongolwane kushuthi umuzi ngasukela kona kwakuye kaMzimela
Yeah. kwakuyikwamzimela ukuthi bengihlala khona kodwa kwamzimela khona Induna usayikhumbula ukuthi kwakubani induna? induna ngisayikhumbula yona noma ngiye ngikhohlwe nje kodwa yona ngisayikhumbula induna yaleya ndawo. Yeah. Khona noma ngiye ngikhohlwe. Manje umfowethu ongilethela ngimuzwa khuluma indaba yepasi. Ipasi unalo awunalo? Hayi ipasi lalahleka mfethu bangihluli kanje mhlawumbe ngabe kunezimali ngizikholayo kube kufika abantu bathi ngaba kuthi siya endaweni ethize manje yona nje imali ethize bathiwa i-ID yakho nayo. Ngiyasala kanjalo ukuthi izimali ngabe ngiyazithola ungazitholi. Ipasi lalahleka. Isitifiketi washiya emakhaya noma? Hayi isitifiketi bengasebenzisi nafuthi i-ID bengishaya ngingazi isitifiketi bengibatshela omafrends ngiyofuna i-ID kuphela imali engabo kuthiwa imali engakahlala nabo sebengishutha-ke kanjalo ngithi yabo zange bathi bayifunde ukuzana i-ID number yakho usayikhumbula? lalahleka i-ID number kade benginikeze ngangiyibhalile nginikeze umuntu ukuthi akanginikeze yona abuka bekwazi ukuthi angaphatha izinamba basethi angangiyibambi mina futhi ngokuhlala kwami kanje nako nafuthi phela yabhocobala zinethwa zimvula phela ngipheleza ngililakile lelo phepha so inamba ngizayikhumbula kodwa khona ukuyishaya i-ID ngiyakwazi ukuyishaya uma ngabe imali isuke ikhona. Ngicabanga ukuthi into ebaluleke kakhulu umuntu ofuna aqala athole umndeni wakho ukuze sizokwazi ukuthi noma kuthiwa khona into esizama ukuthi siyilungise ungekho la emgwaqeni. Ukubhema uyabhema la emgwaqeni? Ukubhema ngiyabhema phela. Idakamizwa? Hayi idakamizwa hayi. Ngiyibhemela nje usibiliti kuphela. Yokunyayo ngithinto ngiyababona. Cha ngoba kunomsindo sokuye sixoxe baba. Ngiyaxolisa ukunikeza ngenxelo. Usuyobamba igwinya lapho ngoba nawe uyihlalele nami angiphethe lutho. Kodwa mhlawumbe uma ngibuya ngokulandela mhlawumbe ngiyobe nginalutho angazi. Kodwa sizobuye sixoxe. Ngizophatha into engizokufaka yona lapha emqaleni ukwazi ukuthi ukhuluma uzwakale kahle ngoba udaba lakho ufuna ukuqoqa lonke kahle. Umfowethu ungitshela ukuthi uhlala la. Uma ungekho ngizohamba ngiphinde ngibuye lokhu intana engizokucinga akukho kokubi engiza nakho kuzobe kukuzama ukukusiza nje. Futhi ngoba ngabe ngingekho la siqhitana sengiphezulu kuwona mandiya kule ndawo bathi ku-Sparks phezulu ngethula isinkwa ngiyeze leso sinkwa banginikeza kanjalo izinkanyana encane hlala khona ngithi kuyidlela mase ngibona sekulethi bese ngiyabuya ngifike ngilalela futhi kanje ekuseni futhi ngivile futhi indlela khona. Ngicabanga ukuthi sesiside mkhulu isikhathi esihlala emgwaqeni sofuna ukuphindela ekhaya manje. Ufuna ukuphindela ekhaya ungaya ekhaya uyeholela impesheni yakho uyihlalele uphile kahle kunokulala emgwaqeni kanje. Manje nje esongibe nenkinga yawo futhi ukuthi manje ngeke ngikwazi ukuthi ngiye ekhaya ngithi ngizofika ekhaya ungaphethe lutho. Ngizofika nje ngingaphethe lutho futhi ngiqale phansi futhi ngithi ngiyofuna i-ID ngifuna ekhaya. Hayi bazobuka ukuthi ayikhona. Hayi siyobona ukuthi senza kanjani. Siyobonisana nabantu mhlawumbe uyothi uye ekhaya yonke into yobe sihlelekile ngoba ngiyakubona ukuthi impela ngathi awuzidli lezi zinto zasemgwaqeni. Hayi ngithinta lutho ngiyababuka ukuthi abantu abadlala ngoba bonke abadlala lapha babhema amahunga babhema yonke into badlala lapha ngibabuka badayisela India lapha okuhlaza khona ngopendo bovu badayisela elinye India edayisa ihunga khona bayakhona baqoqa imali la utagijima yakhona umuntu esengena lapha uyabusa elengisa umlomo hlala lapha sebhemele ngibuka ngithi hayi no baba ngizobuye ngibuya yazi. Ngizobuye ngibuya baba wami. Untshosho mangethe. Hayi ngizobuye ngibuye ngohluleka ngizamile baba. Ngohluleka nethemba lalokho. Hayi siyabonga. Nethemba futhi ngimfowethu kakhulu. uNkulunkulu abe nawe mkhulu. Sibonge lensizwe kuyiyona engilandile. Umfo wamhlongo lo njomama. Siyabonga kakhulu. Siyabonga mkhulu. Anginalutho obamba lokho kubambayo lapho baba. Mfethu akurathi baba nginingi kakhulu siyabonga.